Ankazana wamelele lapha, uhlalele lapha. Asimlandeni unkazana. Uthi asibanga 3 angeke asimlandeni sokugwadisa. Sengizana. Yadala. Apache. Eche kalukhalela nje. Ah, kulambile lokhu. Khalisa indlala. Sikhulume nje. Ukhalelani? Ah, madoda sekuqalile lokho kuyadelela. Abahlanya lokho. Akuzwela kwa Indlala. Phela amazebra Bakudampile. Ngonyawupe la. Ngonyawupe. Kuyahlanya. Ngonyawupe la. Akuzwela khona kuyangishutela. Ah, kuyahlanya lokho. Ulambile lo nyalitshela. Asabe sekuthela ukudla. Angonyawupe yiko ulala emabridgini. Asabe nje sekuthela ukudla siyazama ukuncane. Lisiyela leli themi lamafoni abantu. Amathenza sishane ndakho zambili. Ulambile. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Up, up, Jesus. Up, up. Jesus. Right. Ngicela abafana sikhipheni ingwani. Enkonzweni sihlonipheni uba umdalo esezulwini. Hallelujah. Sicela oyi-1 esivulele inkonzo ngokukhuleka oku ya sacela usivulele inkonzo Asibhaleni amehlo. Asicimezeni. Oh, yes, ngimkhanya sikhafula intanga. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Jengi angifuni ukutshela into eningi jomlami yazi manxa senkosini kumele sihlonipheni inkosi ngoba yiyo esenze sabuya lapha. Asikhulekeni umkhuleko omuhle. Ngizacela ukulikhulekela umkhuleko omuhle. Asicimezeni. Baba Nkulunkulu. Ya, ngizacela oyi-1 esiqalisele ingoma. Ya, ngizacela isiqalisele ingoma oyaziyo oyithandayo. Kanti ready. Iqolo lami ngelula lona, iqolo lami ngelula lona, ngilibambe ngesandla ngiyongena. Zanini bafethu, njengoba kuqala ngike ngakhuluma ngathi singabodlalela enkosini bafethu. Inkosi ayisiyo ingoma leyi i-message kithi, kodwa thina sesihlabela ngenye indlela injengokuthi sesingena emhlabeni. Haleluya. Ya, sacela alright, senze njalo right. Okay, ngizacela lalelisise lapha ingoma. Okay, siyabonga. Ya, manani mina njani ngilichumayeze njengalokho kade ngikulandile lapha. Mina ilisi enza lichumayela, ngizachumayela uMateyu 5 verse 10 njengoba kade ngisakhuluma lapha. Ngicela mfundisi. Ngabuza mfethu mshana, ngaqeda isikhathi. So usitshela iqiniso khonapha. Mina Wash man. Bani yamazi uJesu? Mina bafethu ngizacela ukuphendula oyi-1 wokuqala. Samsoneni irasti lakho eligeza ngayo. Hawu ungabaleki nje, ungabaleki. Kuyasokwadlula nje. Alo kwasoke ungabaleki. Ungabaleki. Nansi ifoni yakho. Hawu, ukhalela. Kunengi kabi. Mina okuningi awungitshele, akuyena okuningi. Mina ngingiboni. Okay, ngiyakwazi ukuthi uyangisaba la yathisi. Kodwa ngicela sihlale phansi ungitshele ukuthi uyangisaba. Nami nginazo inkinga njengomuntu, la ngiyakwazi ukuthi ungumuntu. Cela sihlale phansi. Sungakhuluma. Akami nalokho engakuthemba. Ukuna wakuthembile. Ngibukela ngenza ngayo lo mngane wakho hayi esingangekho endabeni zethu. Hawu, njengoba khuluma ukuthi umngane wami ayisima wenza. Anilani lonke. Mina ngangaqondile ukwenza lokhu akwenza umngane wami. Mina nganginenkinga lori. Okay, ngiyakuzwa. So lapho manje ngoba lami nenkinga njengawe. Ya, mina uringi angimboni. Nga-athi amaphuzu ami. Ayi, vele angisakwazi. Ngimbone futhi. Kuyo le ndawo leyazi yaba yinhle, ne-stress nami siyaphela. Wow. Nami ngiyayibona indawo le, inhle indawo le kakhulu. Yeah. Ngigreen yonke le. Ukushuta ama-picture. Yeah. Smile. Change the style. Okay. Hayi, uthi ngitshengise isitayile bafethu. Angaze ngabubona ubuhle bensizwa, wena uyinsizwa siphelele, nsizwa. Sorry. Ah, okay, I was in the studio and yeah, Ashute kama. We baba nomama, cela nivumeleni, vumeleni. Ngiyaphethe. Ngiyamthanda, mina ngiyamthanda, ungumaqondana wami. Welele, we baba nomama, cela nivumeleni. Bafethu, ngizaqala ukuphendula oyi-one. Bani wathunga imbadada zikaJesu ezikaMoses? Bafethu, ngizocela sirespecteni esontweni. Abafazi bakhona. Okay. Hayi hayi, thina sifuna kubona abafazi khona. Mina Phela iBhayibheli. ngiyasukuma. Bafethu, okay, bafethu. Ngiyabonga, mfethu. Ngizacela ukukhuluma something. Nina imbuzweni leyi ufuna abantu njani liyabonani? UJesu umuntu okhona osezulwini ophilayo. Umgcine nini? Ngensuku zokucina ngizambona, angizake ngimbone. uPaul, yeah, iBhayibheli likaphilisi likaPaul loba Uyakubona yini uJesu? Okay bafethu, uPaul loba esithi uJesu ngensuku zokucina sambona elamanxeba. Jesu ngigcine Wambona? Hayi, azange ngimbone. Kodwa usitshelelani umuntu aza umbone? Sazombona. UJesu yena uthi wozani lonke kimi, lizathola ukuphila konke. Lilizwi liyakhuluma bafethu. Ya, uJesu uthi wozani lonke kimi lizothola ukuphila lesipho sempilo. Ilizwi elikhulumayo elibhaliweyo. Bazalwane, bazalwane, umfundisi uyakhuluma ukuthi umfundisi uNkulunkulu kulelanga la. Indaba yathi isikhathi sokutshayisa. Akukhona ukuthi naye umfundisi unesela kama. Watshela Wonke umuntu, akula muntu okwazi. Bahambe phela ematitsheni ayefundiswa. Ungalalela iBhayibheli likaNkulunkulu, uzawubona ukuthi uNkulunkulu lo, uNkulunkulu uNkulunkulu akudala ukuthi uphile lawo uzumbone. So iBhayibheli Senzela ukuthi lapha sicente indlela yethu. Ah, indlela icentiwe mfundisi, indlela icentiwe mfundisi. Okay, ngicela sihlaleni phansi 2 minutes. UNkulunkulu asimnikeni isikhathi njengesikhathi esimnika sona. Sempile isikhathi zabuya. Okay, mina manje lapha sendiloba ngisithi njengoba lina lingalaleli lizokuya khona le kuheli kuSathane, kodwa mina angifuni. Hayi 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 hayi. Ulimtshaya, ulimtshaya. Unamfundisi ulimtshaya. Bazosala abadinga uNkulunkulu bazomthola abaningi. Sibhala ama-exam esikole. Waphambi ukungiyala, angazi ukuthi wangiyalelani, lesizathu angazi. Kwangizwisa ubuhlungu. Sorry shu, akona buhlungu. Akwakubuhlungu isikhathi soneso kodwa kwamanje akusekubuhlungu. Ngiyangizwa. Njengokwakweberile kuhola into ezasonto emhlabeni. Into ziyakujikela kwelinye ilanga. So kwamanje hayi. Kodwa umuntu lo indlela engamthanda ngayo ngangimenzela anything wayefuna. Manje sengiyalona ilanga. Sengitshela ukuthi yena ngangamenzeli lutho. Tsho. And yangithanda ngempela ngempela eish. Namanje emaphupheni ngangimphupha. Ukusamthanda yini? Ah, nothi nawe athi ngisamthanda. Okay. Sometimes sengifuna move on yabo. Yeah, vele umuntu kumele move on. La usubukhala lapho siturini endlini usufuna move on nje. Move on sengifuna sengikhale ngaze ngathi aya maybe la se-move on akwaziyo. Phela abafana vele kade vele abafana abaningi kade kanjani? Kade lithola abafana abanjani? Hayi mina la ngangizitshela ukuthi umuntu right kanti ya. Ngizwa amankazi esintu abafana izinja, abafana benje so. Kodwa mara mina vele nje ungabanga uthanda nje ngikuthanda inhliziyo yami yonke. But ukuthi ngiyathola abangangithandiyo. Ngithola ongithandayo, nami ngiyamthanda inhliziyo yami yonke. Ya, bona abafana, hayi abafana yishiti kodwa ayishiyene. Njengami na ukuthi ngiyasikhipha. Ngiyazikhipha bo. Ngiyazikhipha kuwo bonke nalabo. Oh, ngcono kulabo bonke. Mina ngcono labo. Okay. Ngithanda wena, mina ngikhethe wena, ngifuna wena, ungumaqondana wami. Cela ungibambe. Ngiyacela sikhulekeni. Amen. Phethe inkonzo yethu. Baba Nkulunkulu mdali omuhle sabonga isinkwa somusa baba lesonhliziyo osinike sona baba. Siyacela baba usigcine usinikeze konke baba esikudingayo uze usinikeze baba ngalokho konke baba esikucelayo. Laba bantwana bakho baba abathathu abalapha ubanikeze umusa wakho ubayenzele konke baba abakufunayo ngegama lakho baba, njengoba baba wena ungcwele wathi konke uzasinikeza ngomsa wakho. Amen. Jesus. Devil ungena so. Hayi bazobonana ngoNkulunkulu ezulwini. Kumnandi lapha. Thank.